Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanzonzo sekulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi iyakhala intombazane ke ethi amandla ayo ayadliwa njengoba ke laphana ke kubangiswana ngawo ke laphana ke uBrentwood ke oyiRusty ukuthi ke ngabe ke ungeniswe ubani ke kubantu mbukeli ngempela ke intombazane ichazile ukuthi ke lo Brentwood iyona ke eyaqala yawugqoka njengoba ke abaningi ke babeyugxeka lo Brentwood ukuthi ke lombala ke mubi ke owabantu ke abadala ke abangamakhehla okumele ke begqoke wona ke lombala ke ongathi ke uyiRusty mbukeli ke intombazane ke iyayichazela kuyona ke le video ke engizokushare nayo njengamanje bese wena ke mbukeli ke uyalaphana ke comment section sizuvulwa ukuthi wena ke ngabe ke uthi lo Brentwood ubone ke ubani ke noma ke ungeniswe ubani ke kubantu njengoba ke le ntombazane nayo ke ibeka ukuthi ke iyona ke eyawugqoka wona ke lo Brentwood ke oyiRusty mbukeli nathi ke ivideo siyabonga. Sanibonani. Ngizoyikhuluma lento ngingayinabukenisi ngumuntu wesimame uBrentwood ngamadoda. Kodwa musana ukudla amandla ami ngisaphila. Nilitsheni ukuthi uBrentwood oRusty wezana obani wafakwa yimina uBrentwood oRusty kubantu 2024 October. Abantu bengawufuni bethi mubo wamakhehla awuqondaniswe ngawuqondanisa ngehembe elipowder blue lembazo neabithi suede brown nebhandle leswede librown ngaliwe ngiqhubeka ke ngazokwenza ivideo January 2025 nonyanga yeshumi ngigqoke nalo Brentwood oRusty baqale abantu bamane bewunaka bethi kodwa lombala ncomani kahle abantu benu ningadle nje amandla ami ngisaphila ngiyazi uBrentwood wamadoda kodwa nje ngaleso sikhathi bengisagqoka uBrentwood wafakwa yimi nje kubantu uBrentwood baqala una babe ugxeka bengawufuni wafaka yimi nje lo Brentwood ncomani kahle abantu beni.